Kulesikhathi samanje sibonge noNkulunkulu esigcinile bazalwane njengoba umzane beshilo uhambo olude abazana bathathile abasuka eKZN baze bafinyelela so siyambonga kuNkulunkulu ngomusa asenzele wona nangayithuba asinikele lona lesikhathi samanje kuyinhlanhla futhi umusa kaNkulunkulu ukuze sikwazi ukuthana akekho bazane onamandla nekusasa lakhe usuke kusoNkulunkulu osavumile ngokuphila kwethu lolu suku ke enhlizweni yami bengilifise kakhulu le weekend esizosebenza kukho ngoba sizobuka la ukubaleka ukukhumbula from now up until Sunday so sikhuluma ngendaba yokukhumbula so iBhayibheli ke liyakhuluma kakhulu ngokubaleka ukukhumbuzana abanye bethu ke sesineminyaka eminingi sisebandleni abanye bethu basanda kuzala kumazinga ethu ke okukhula nokuba sebandleni siyadinga futhi ukukhuthazana siyadinga futhi ukukhumbuzana nabathe balihamba ibanga elide kufanele futhi sikhumbuzane ngoba uma singakwenzi lokho singalahlekelwa yilokho uNkulunkulu asibekele khona kulonyaka ke ngiye ngabona kukuhle ukuthi sipublishe incwadi ezoba isikhumbuzo njengoba sisebenza leli gama isikhumbuzo ekuthenini noma sewudlule lonyaka sedlule isikhathi esibuso abazayo nabasalayo bakhumbule ukuthi ibandla lakaKristu lisebenza kanjani kumqoka abazayani imisebenzi yethu siqophe phansi izosiza abazayo bakwazi ukuqonda ibandla likaKristu nokubaleka kwalo ibandla likaKristu kuzovela namhlanje nakusasa ukubaleka ukulalela uNkulunkulu ngoba inkinga enkulu kwezenkolo uNkulunkulu alalelwa izwi lakhe yingakho kuhlukane kangaka so lokho esogxila kukho ke la endabeni ke kaDeuteronomy sobe sibuka ke izifundo ezibonisa izinto ezimqoka nakumaKristu yebo esobe sikhuluma ngakho kwakubheke kuIsrael kodwa ama principles esofunda ngawo la asa apply nakithi so ke in as much as kwabhala ngabo kahle hle kubhalwe nathi yabona so ke incwadi ke ikhona ke icopy iyodwa njengoba kubekiwe la neprice 150 incwadi icopy eyodwa so ke uma siba nebreak noma ma inkonzo siphumile ungasondela la etafuleni ukwazi ukuthi uma ufuna icopy yakho ziningi izinto ezinhle la ozophuma nazo okunye sikufakile la umlando wase endaweni yase KZN ukuthi ibandla laqala kanjani so ke sifisa ke ukuthi lezi zinto zirekhodwe sifisa ukuthi kusasa
abafikayo bazi ukuthi sisebenze kanjani ebandleni kaKristu okuyibandla leqiniso. Ngaphandle kokuchitha isikhathi esiningi ake ngingeneke kwisifundo sami la sizongena khona isingeniso incwadi kaDeuteronomy. Actually ke le ngxenye yesihloko noma lendlela yokufundisa esikhathini esiningi incwadi iyayinga setshenziswa kube isifundo siyasibheka ivesi bese sifunda phezukwayo. Esikhathini esiningi ke lezi zinto ziyayizivelele kakhulu lokho ngizokufundisa ngakho kulaba ababe nethuba lokuba bahlale emaklasini ema-Bible school. Kuyasiza nalokho ukuthi ke ukwazi ukuthi ulwazi lakho luthuthuke. UmKristu kufanele alifunde iBhayibheli. UmKristu kufanele alazi iBhayibheli. UmKristu akufanelanga athembele kwabanye abantu. Sizobuka ukubaleka ukufunda nakule weekend. So amaKristu ke kufanele afunde. So ngizobe ngidila ke nencwadi yonke ngiyisummarizer nenhloso yayo ukuthi yayibhalelweni nokuthi isimo sasinjani ngesikhathi ibhala. Incwadi ke ye-Old Testament njengoba sinezi incwadi zonke zeBhayibheli ezu-66 arofike lezo 66 ezu-32 i-Old Testament. Kwezokuqala incwadi esithi incwadi ezinhlanu zomthetho or the law ngesHebheru Torah, ngesGreki Pentateuch, which simply means 5 books. Incwadi lezi zokuqala ezalotshwa uMose. Qala uGenesis uze kuExodus uze kuLeviticus uze kuNumeri uze kuDeuteronomy. Zonke lezi incwadi ziwumlando womhlaba nomlando wesizwe uNkulunkulu asikhetha ngenxa yendoda eyodwa igama layo lungu-Abraham. So ke umlando ke walesi sizwe uyalotshwa uMose. Incwadi ke sohlala kuyo thina incwadi kaDeuteronomy. Uma uPaula ke nabanye ababhali uma bekhuluma incwadi iOld Testament, the 32 books ngokuqaya kwethu ngesikhathi samanje. Ukuqaya ke kweBhayibheli kwakungafani ngesikhathi lilotshwa ngolimi lesiHebheru. So we'll get into that a bit. So ke uPaula mayikhuluma ngalendaba uthi lapha encwadini yabaseRoma 15 verse 4 uthi ngokuba konke kwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundisa kwethu ukuze ngokubekezela nangenduduzo imibhalo sibe nethemba. Uthi uPaula konke okwalotshwa zonke lezi incwadi ezu-32 ngokuqaya kwethu kulesikhathi samanje kwe-Old Testament zazibhalelwe nathi thina ukuthi sibe nazo. So it's not by mistake ke ukuthi eBhayibhelini lakho you have 66 books and then thina siyazi ukuthi sihamba ngalezi ezu-27 which is the New Testament. But ke ungazibuza ukuthi why sina lezinye incwadi ezingaki ezu-32. uPaul uyazivezela la uthi lokhu kwalotshwa ukufundisa kwethu. So siyakwazi ukufunda njengamaKristu okulotshiwe ngalo ku-Old Testament. Siyakwazi ukuthola izinto ezingasiza thina ekukholeni kwethu. Singakwazi ukuqonda ukuthi uNkulunkulu ungubani futhi usebenza kanjani. Uyakwazi ukuthola ku-Old Testament. Uzathi uPaula ke egcineni ukuze sibe nethemba, hope. So le hope izovela kithi singamaKristu ngoba sinikeze ithembiso kumthetho kaKristu. Lezi incwadi ezu-27 sinikezwe ithembiso ezinye zazo azikake zethu njengokuthi siyezulwini, njengokuthi sizoba nobaba ezulwini, njengokuthi sizombona uKristu.
lezo ithembiso azikenzeki. Kodwa ngenxa ukuthi kune Old Testament ewufakazi bokuthi uNkulunkulu uma ethembisile, uma uNkulunkulu ekhulumile uyafeza lokho akushilo. So umKristu ke uya ku Old Testament ngaleyo ngqondo. Uthola lokho ku Old Testament ukuthi uNkulunkulu njengoba lokho wayikhulumile endulo uthembekile. I can have hope ukuthi nezithembiso enginikeze zona ngingumKristu kuzokwenzeka. Akusiyo joke, akusiyo inganekwane. Njengoba umpostoli Paula engumpostoli futhi nomlobi oqhutshwa umoya kaNkulunkulu njengencwadi isho uPeter wesibili chapter 3 verse 15 to 16 lapho uPetru yamveza uPaula ukuthi ungumlobi ukhuluma intando kaNkulunkulu. Uma uPetro incwadi yesibili ekhuluma ngento abayibhalile nabanye abaprofeti into abayibhalile uthi lapha ku 2 Peter chapter 1 verse 19 to 21 lelizwi asebenalo noma esalambuliwe alivelanga ngokuhlakanipha komuntu, alivelanga intando yomuntu. Uzathi ke ku 21 kodwa beqhutshwa ngumoya kabani kaNkulunkulu, bakhuluma kabani okaNkulunkulu. So lezi zinto ke sifunda la including the Old Testament njengoba sohlala ukuthi Deuteronomy yizwi likaNkulunkulu elinikezwe thina. For what? For our learning. UmKristu uya ku Old Testament for our learning. Yabona mangixoxa nabantu sibashumayeza ngendaba ukuthi ingani singalithobeli iTestament elidala. Hayi ukuthi iTestament elidala sicekela phansi. Hayi ukuthi iTestament elidala asilifuni, cha, siyalithanda, kodwa umthetho owunikeziwe ngalo kweTestament awu-apply kithi. Wawu-apply kubani? Ku-Israyeli. Kodwa inikeziwe futhi lencwadi exactly for thina. Now ipurpose yethu yini? Ukufunda. It's not to obey. Njengoba abantu begijima lapha beya lapha kwiSabatha beya kuyiphasika njengoba sikhona nje la. Basukile la bashaya ikhiya bathi bayodla ini iphasika. Ngenxa ukuthi abalifundi iBhayibheli ngoba iphasika akusiyo lento abantu abayenzayo. Iphasika ile lazinyana. Guess what? Iphasika ulidlile, ulidla la kwakho. Kodwa abantu bashaya ikhiya njengoba ngibona nje eyiyoni la ngobona idaters njengoba lasikhipha idaters. Sisayodla iphasika le eGoli, sisayodla iphasika le eNatal. Yini inkinga abantu abafundi? Yingakho ke silifunda ke iOld Testament. So that sizokhona ukuqondisisa kahle ezinye izinto ezikhulunywa ngapha kwiTestament lethu, iTestament likaKristu. It is not to keep the old law, but it is to learn from the old law. Uthi umbhalo maHebheru 10 verse 1 ngokuba lokhu umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizayo ungesiyo umfanekiso wazo uqobo. So ngamanye amazwi lezinto ebezenzeka ngalo kuTestament endala zazi umfanekiso kwizinto ezani zoqobo. Ngamanye amazwi umaqoya the real thing yini uKristu nomthetho wakhe. So lento uMosa eza nazo lemthetho uMosa ebanikeza wona ukuthi bayithobele yayiyini, yayisithunzi for thina, kwakwenzela thina kahle hle, kusetshenziswa bona as an example. So we have to study it, we have to read it, we have to learn from it. Uthi mayiqhubeka umbhali uPaul lapho kwabaseGalatia 3 verse 24 to 25 uthi njalo ke umthetho soba ngumlayi wethu wokusiyisa kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa, kepha ke sekufikile ukukholwa asisephansi komlayi. Umthetho buyini? Umlayi, our schoolmaster. So umthetho kaMose ubulungisisa abantu ukuze uKristu mayesefikile bese ke akasadingeki umlayi, akasadingeki uschoolmaster, sesunongqo.
It served the purpose. I-purpose bekuyini? Ukusiyisa kubani? KuKristu. Amen. Umsebenzi womthetho omdala. Njengoba begijima la ngephasini, begijika la ngesabatha. Uthi uPaula uma ekhuluma nabazali baseKolose kulabazana abavelayo bamaJuda ngoba bekunaleyo nkinga lezo ikhathi labazana abasuka le eJerusalem abasuka le eJudea behamba emabendleni abezizwe befika la bethi hayi qalani le nto kaMose. Inkinga yokuqala kaPaula yilabazalwane embumbulu abangamaJuda abazala kubo uPaula ababesukile bafundisa ukweduka. Bafika eGalatia njengoba sifuna incwadi yaseGalatia ibhaliwe. Ibhala ukukhuza lokho ukuthi umthetho omdala kaMose sahambi ngawo. Amen. Na bafika laba bantu nase-Antiochia. Phela le ndaba ukuze izwakale iqine ime yaqala eAntiochia. Base bathi abaholi sukani Barnaba sukani Paula buyela eJerusalem noyilungisa le ndaba. Lenkinga ihambanga kuphela eGalatia. Ihambile yaze yofika naseKolose. Yingakho kuPaula mayisebhala ngayo kuchapter 2 ekhuluma ngalabo abantu abadida ukukhola kwethu. Uthi uPaula lingabalaleli laba bantu. Abamisa umthetho uNkulunkulu asewuchithile ngoKristu. Uthi uPaula mayeseqeda indaba yakhe lapha na kuverse 14 ngoba seKolose 2 esehlangula incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo wayisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Okusho ukuthi umthetho omdala amandla awo asephelile awusenamandla umthetho kaMose kithina. Uqedwe ubani? nguKristu ngegazi lakhe esiphambanweni. Uma uKristu efa bekukuphela komthetho kaMose, ukuqala komthetho omusha. Ngoba uNkulunkulu ebeshila ngabaprofeti abahlukahlukene ukuthi uyomisa umthetho omusha, uyomisa isivumelwano esisha, athi uJeremiah singafani naleso abasaphula. Njengoba sizohlala kuDeuteronomy sizothola ukuthi basaphula baba babo. Bamcunula uNkulunkulu endleleni. Uthi uma iqeda uPaula la uKristu lencwadi wayibethela esiphambanweni. Ngamanye amazwi amandla ayo awasenawo kithi. Uzathi mayisefika ezantsi akungabi khona phakathi wenu ozonisola ngani ngamasabatha ozonisala ngayo yonke lemigubho abantu abakhathazeka ngayo abangayiqondi. Abantu baliphula every day isabatha lelo bathi baligcina. Yini inkinga? Abafundi. Ngosuku lesabatha awuzukuyithinta into enomlilo, awuzukubaza. Ngesabatha idistance ozoyihamba uthatha itshe ulahlelele. Uyazi ukuthi counter that uNkulunkulu wenzani ngoba ngosuku lesabatha ngokomthetho kaMose kufanele kuyiwe kuphi? Etempelini kuyokhonzwa. Obviously it's millions of people abakwazi bonke ukuya kuphi? Etempelini. Ngokomthetho kaMose uma ufunda incwadi yeExodus uyathola ukuthi uNkulunkulu wavuma kuba nalento ukuthi sithi thina ama-assemblies. Igcogcogcogcwane zokuhlangana ngesabatha bafundiswa khona. Igama elaziyo ke nileli lithi synagogue. Igama lesiGreek lelo. Kahle hle isinagogue libuya kumthetho kaMose. Yebo laqina ekudingisweni ngalesikhathi sika Nebukadnezar. Kodwa mawubuyele emuva ngosuku lesabatha awukwazi ukuhamba more than a mile. Awukwazi ukweqa. So ke uNkulunkulu wayivumile ngomthetho kaMose ukuthi benze ini ama-synagogue assemblies where they can meet and be taught. You're not supposed to work ngosuku lani lesabatha. Guess what? Ngesabatheni mina afika ngene kule imoto zethu awushaya ukey. Kunani lapha ku engine? Kunomlilo. So uphula umthetho kabani? kaNkulunkulu. Awuhlaba ukey umuntu. Abhekele eduduze. Yona mangisuka la ngeduduze kungithatha 1 hour 20 minutes. Hey ngihamba we u70 kilometers.
Sengiwuphulile umthetho kabani? KaMose. Hey labantu bawuphula left right and center. Hey, inkinga yini kakhulu. AmaKristu fanele agcine umthetho kaMose kaKristu sorry. Uthi umbhali uJakobe uma iqeda indaba yokubaleka kuba sigcine lokhu kushiwo uNkulunkulu uthi lapha uJakobe 1:25 kepha ubukisisa emthethweni opheleleyo wenkululeko nohlala kuwe engesiye ozwayo nje akhohlwe kodwa owenzayo asebenze lo uzakuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. AmaKristu anomthetho kwavuka abazalwane bafundisa ukuthi AmaKristu aphila ngomusa awukho umthetho amanga lawo. AmaKristu anomthetho. Uthi ke la uJakobe kepha obuke emthethweni onjani opheleleyo umthetho kaKristu. Angawubuki nje umuntu ebuka isibuko bese eyale akhohle ngendlela bebuka ngayo. Kodwa owenzayo uyeke lo ofanele. Uthi uJohn uma ikhuluma esePatmos lapha kwisambulo 1:3 uthi ubusisiwe ofunda lamazwi awenze. Ubusisiwe lo muntu. So the Old Testament is very important to us. The Old Testament is of great value to a Christian ngoba umKristu lapho ufunda ukuthembeka kuNkulunkulu. When we study the Old Testament, we understand ukuthi uNkulunkulu uthembekile. Ithembiso azenzayo uyazifeza. You'll notice in the Old Testament ukuthi uNkulunkulu revenge eyami not eyakho. And you'll see in the Old Testament uNkulunkulu unokuthi uma yenziwe kabi isizwe sithile kudlule 500 years abakhumbuze athi hey bangenza kanje ngafunga kulaba ukuthi ngizobachitha sukumani niyobachitha. uNkulunkulu uthembekile. Uthando lwakhe sizobuka la incwadi kaJuda noma uNkulunkulu indlela bebathanda ngayo. Ubungozi besono nengozi yokungamlalela uNkulunkulu ivela kakhulu la kuJuda. In fact kusetshenziswa a recent example ukuthi nayi imphumela yokungangilaleli. So nangena ke ezweni lesithembiso kuzokwenzeka njengokwenzile kobaba benu. Disobedience inkinga uNkulunkulu angayithandi. So ke sibuka lokho ke la kule ncwadi. Incwadi ke kaThixo noma ikhuluma ngomlando wesizwe sikaIsrayeli asikhetha ukuIsrayeli, indlela abonisa uthando nokubanakekela despite izimo eziningi la bemhlubukile uNkulunkulu. Many occasions sukela besuka ezweni lokugqila beze bayongena eKhanani ziningi into ezenzeka endleleni ezenza uNkulunkulu zinjani zimcunule. Kodwa uNkulunkulu waba nomusa. So ke sikhetheke lencwadi ngenxa ukuthi ziningi into ezitholakala la ezibonisa ukubaleka kokuthobela uNkulunkulu. Ultimately into esibhekile ukuthi ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu ufanele athotshelwe njalo. UMose ekhuluma ngale ndaba Deuteronomy 7:9-11 uthi yazi ke ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu, uNkulunkulu othembekileyo ogcina isivumelwano nomusa nabamthandayo, abagcina imiyalo yakhe ukuze kube sizukulwane ezizukulwane aphindisele abamzondayo ebusweni babo ababhubhise akayikulibala kuyena omzondayo. Uyakuphindisela ebusweni bakhe. Ngalokho ke uyakugcina imiyalo nezimiso nezahlulelo engukuyala ngakho
namuhla ukuba wenzenjani ukwenze. Uthi uNkulunkulu nguNkulunkulu onjani othembekile, nguNkulunkulu futhi onjani ophindiselayo kwizitha zami, angikhohlwa kulokho abantu abanjani abangenze khona, ngiyophindisela mina nguJehova. Notice impindiselo ekaNkulunkulu, we are not allowed ukuphindisela, to revenge. Even from the Old Testament, ukuyiphindisela kwangasikho kwethu okabani okaNkulunkulu nakumaKristu. AmaKristu our revenge, irevenge ekabani ekaNkulunkulu ngesikhathi sakhe. Uthi uNkulunkulu angikhohlwa, I do not forget. Uthi ke gcineni ke verse 11, ngalokho ke uyakugcina ukuze ungabi isitha sami, uyakugcina iminyaka nezimiso nezahlulele enguyala ngakho ukuba ukwenze. So ngamanye amazwi, opposite ungayigcini imithetho kaNkulunkulu, you become an enemy kuNkulunkulu. Lezi ithembiso nalezi iqalekiso ezibonakala zibekwa kuIsrael la, izinto efanele siqonde nakithi maKristu kanjani. Kunezindlela ezinjani ezimbili. Kunendlela yokuphila, kunendlela yokufa. Wena umuntu ufanele ukukhetha. Othi uhamba ekuphilweni yilo olalela izwi likaNkulunkulu. Imessage esoyithola kule ncwadi. Othi uhamba noNkulunkulu. Njengoba abantu beganga namhlanje bekhuluma into ezingekho. I-obedience is at the center of ukuba umuntu othokozisa uNkulunkulu. Ukulalela ilokhu uNkulunkulu akufunayo kuyiso noma isiphi isizukulwane noma isiphi isizwe, ukulalela ilokhu uNkulunkulu akufunayo. Even nakithi, in fact uma ufunda incwadi yamaHebheru 11, umuntu obizwa kuthiwa uyakholwa umuntu othe uNkulunkulu ekhulumile wase lo muntu waseyenza, bese kuvela igama kuthiwa uyakholwa. So there's something oyenzile hayi ethanda wena eshiwo uNkulunkulu, bese wena wenze njani uyayenza, uyakholwa ke. Obedience is at the center of what? Of our faith. Uma ungalaleli, uma ungathobeli, hey ungamthanda kangakanani uJesu, ungamuzwa kangakanani ngaphakathi enhlizweni yakho, uma ungalaleli uyisitha sikaKristu. Ingakho uJesu wathi lo othi uyangithanda, ongithanda yilo wenze ugcina ini. uKristu mayazi umuntu ongithandayo, ongilavayo. Masikhuluma ngomuntu okulavayo, yilo wenza lento uNkulunkulu ayisho. Uyamazi uNkulunkulu uyangithanda ke lo. Hayi uzomala uJesu inkosi, yabona masifika namhlanje bebekhona la besibangela umsindo ekseni. Hey, power, Jesus. Akekho uJesu lapha uma singayenzi intando kabani. This is the message azoyisho la uMose na. Ningacabangi njengoba ningena ngale ezweni lesithembiso, bese ngokuya kwesikhathi linikhohle uNkulunkulu, bese ngicabanga ukuthi ngokwenza kweni nizohlala kamnandi ngale. Uthi uMose, the day nikhohle yile day uNkulunkulu azonikhipha la. So it is important to listen. Ake singene into detail kule ncwadi. Leli gama elithi Deuteronomy libuyapi? Well, leli gama elithi Deuteronomy amagama amabili esiGreek. Igama lokuqala elithi Deuteros, which meaning second okwesibili. And then ke ingxenye le yokugcina nomos isho law, umthetho. Simply put, it simply means second law or law repeated. Leli gama ngokwalo aliveli encwadini. Leli gama liqanjwe noma lisetshenziswe ngabantu abebehlukanisa iBhayibheli. It doesn't mean therefore ukuthi ku-wrong. Right, sizongena kulo. iBhayibheli ke lesiHebheru uma libhalwa, the Hebrew Bible, which is the
ngokweqaya kwethu 32 books. Leli gama livela as, so isiHebheru ke uma bezonema incwadi bebe inema ngamagama okuqala avela kwincwadi. So if you are put to Noma, ufika the first two words ithi la ngesiZulu lawo angamazwi uMose. So igama leSebheru lawo angamazwi, that was the name for it. So ishintshe ninike le ndaba uma sengena indaba leyo translator. So translator, by the way, is not a sin, provided ukuthi into translator ngendlela right. Translator simply means ukuhumusha, ukuthatha igama ulise kwenye ilanguage kwigama elicishe lifinyelele khona as best as possible. So which means ilanguage yangale la uhumushela khona uyazi. Bese kuba khona lento ekuthiwa i-interpretation noma i-commentary. Ukuthatha igama ulichaze ngendlela olibona ngayo wena. Now sinenkinga enkulu kuma translations amaningi kulezi insuku. Awasa interpret awasa translate aseya interpret. So ingakho sekwakheka inkinga enkulu kwezenkolo. Noma umuntu uhlala nomuntu nje, thathe nje NIV. Uhlala nomuntu amshumayeze nge-NIV soba senkingeni. Ngoba ayikhulumi lokho okwakushiyo sukela ulimi lubhalwa. Testament elisha libhalwe ngolimi lesiGreek. To be specific, Koine Greek, not classic Greek. Ke asikho ke la. Mawuza ngapha kwiSebheru ulimi olungashintshi kangaka. So leli gama elithi noma ke livela uma sekunyushwa iOld Testament to isiGreek. So ke uma kwenzeka lokho kuzokwenzeka kuphi indawo endaweni yase eEgypt Alexandria. So ke abayaziyo bayazi translation leyo ku LXXX which is the translation ke yokuqala yesiGreek which was authorized. The translation ke yenzeka way before uJesu afika. So uma uJesu ke ephila esesemhlabeni wayesebenzisa lo translation. For an example uzonaka uma ungazinikeza isikhathi nje. Just take for an example. Mothatha ukushumayela kokuqala kwevangeli. Ufunda lapha na ku Izenzo 2 verse 27. Uma uthatha lo ncwadi uyibeka la ikhuluma ngamahubo 16 verse 10. Amahubo 16 verse 10 akhuluma ngesiprofeto ngobani? ngoJesu. Mawungawabeka omabili nje oyi2, it's not exactly the same. For an example, le enye isebenzisa igama leSebheru Sheol, mayikhuluma ithi olungile wakho ngeke wamshiya in Sheol ngesilungu ngeSebheru. Then ke isiGreek isebenzisa igama esilaziyo kuthiwa iHades. So mawubuka lama translation even nangesiZulu mawubheka nje uzobona ukuthi kunemehluko. Why? Because at the time aba apostle bephila kwakunama translation ayi2 eOld Testament. Kwakune Greek kunani futhi enye neSebheru. uJesu naye wayesebenzisa. For an example, ukushumayela kokuqala befuna umkhanda ngamatshe lapha kuLuka 4. Wakhotha uIsaiah esebenzisa ini? The Greek translation. So it's not sinful, it's not wrong to use a what? A translate, provided it right. So ke uma ke ihunyushwa ke iOld Testament to isiGreek, abahumushi ke bakhetha ukulinikeza leli gama uDeuteronomy ngaleso sakhe. So ke ingakho ke sinalelo gama kodwa kwisHebheru kwakulelo gama elisebenziswayo. So ke ukuhlukanisa nje umehluko, why there's a difference. Isilungu and modern translations njengoba sinawo namhlanje ahlukanisa iBhayibheli by subject matter. So ngamanye amazwi sikhuluma ngani?
bazohlukanisa ngani ngomthetho, the first 5 books. You'll see for an example incwadi kaNehemiah, incwadi kaEzra is at a different point, but ayikho chronologically. So for an example, Ezra who appeared early on as a part of the history of Israel. But Ezra no Nehemiah happened many years after Ubani. For an example, Proverbs after Ubani, Amahubo. Leyo ncwadi yabhala much later. So i-arrangement yethu ngokwesikhathi samanje ngendlela iBhayibheli arrange ayikuthi wrong is because i-arrange according to subject matter. Whereas the Old Testament always, or is Hebrew, sorry, always it was around personality, ubani obhalile. So it was around who was writing or who was involved. So you will see when you read, for an example, Luke 24 verse 44, uJesu mayikhuluma ukuthi fanele konke kugcwaliseke. Maybe let's read it. It's not in our ukuchaziseka nokuqhayeka. uJesu ukhuluma ngento ezindala. And mawusukuhlukanisa ke yizo lezi ncwadi ezo32. But listen ke uJesu uthini. Luke 24 verse 44. So we're just doing an introduction to the book. Luke 24 verse 44 itholi. Wayesethi kubo, yiwo lawo mazwi ngawakhuluma isenani. Yeah. Ukuthi kumele ukugcwaliseka konke okulotshwe nami emthethweni kaMose nakubaprofeti nasemabukweni. Yeah. So yabo i-division kaJesu njani? Ikathathu. I-division yethu Old Testament ikangaki? Bafundi beBhayibheli. I-division Old Testament ikangaki? Ka-5. Umthetho, landela yini? History, poetry, poetry, and then division yet, more than division. But uJesu ama division bawangaki? So the laws khuluma ngani? The first 5 books. The prophets uJesu qala from uJoshua. uJoshua ngeBhayibheli leseBheru uJoshua falls under the prophets. Right up until to Malachi, excluding only the Psalms. Okay, and there's a reason why the Psalms is excluded is because amahubo abesebenzisa kakhulu amaHebheru 1 ukucula. So amaHebheru bayasebenzisa kakhulu amahubo for ukucula and also different writers and different times. Kwindaba yamahubo. So that's this division ye-Old Testament. So incwadi kaDuteronomy njengoba igama silithola, it simply means the law repeated. Why they chose that name is because sisongena lapho umthetho kuphinda ngokwesibili. Why? Because umthetho wabe ngokuqala 40 years ago entabeni yase Sinai, elinye igama emaphandleni ase Horeb. So Sinai intaba, Horeb it's a district indawo la Sinai khona. So mawuthi Sinai noHoreb were the same thing. So umbhali ubani? uMose. He is the writer. I-confirmation yalokho izokwenziwa uJesu ukuthi uMose uyo oyibhalile and various other authors baveza ukuthi uMose obhale incwadi kaDuteronomy. So ake sifunde for an example Deuteronomy 31 verse 9. So you'll notice mawuyifunda everything exoxwayo kuthiwa uMose wayibhala phansi. Right? So uMose wakhuluma wase ebhala phansi. Right? So uMose is the right. Okay? One person said, how can you write about your death? Because incwadi kaDuteronomy ibhala ngokufa kabani? All right.
okay, which is only one chapter. So you will notice kuleli verse uma ibhala uMose ebengayedwa. In fact Mose ufunda kuJoshua uzorealize uNkulunkulu mayikhuluma nawe ukhuluma ngaleyo ncwadi yomthetho. So ke uJoshua noMose babevumelekile ukubhala kulo. So we can confirm ke most likely umuntu wabhala ichapter le ekhuluma ngokufa kukaMose ubani Joshua. Okay. 31 verse 9. uMose waloba lo mthetho wabanika wona abapriest amadodana kaLevi abantwana ababethwala umphongolo wesivumelwano sikaJehova namalunga onke akwa-Israyeli. Yeah, angithi insuku zokugcina ke zikaMose la eseqeda umsebenzi. So incwadi ke kaDeuteronomy irecorda umsebenzi wokugcina kukaMose namazwi okugcina uMose awakhuluma esizweni. Ibhalwa kuphi ke lencwadi? Ibhalwa ke besemaphandleni ase-Araba or emathafeni ase-Moab. So kwi-map ke is very difficult because la magama la with time izinto ezishintshile to pinpoint it exactly ukuthi wayibhala kuphi. So what we can say, it is roughly after 40 years besukile eSinai uMose ebhala. Ngoba ebhala ngalesikhathi isikhathi uMose esezoshona esezofa. So this is right before they entered the promised land. Deuteronomy chapter 31 verse 1 omnyumzana ngifundele. Ngizofunda nje 34 verse 1 ngizofunda la Deuteronomy 1 verse 1. Lawa amazwi uMose awakhuluma kubo bonke abakwa-Israyeli ngaphesheya kweJordani ehlane Araba malungana neSufi phakathi kweParamu neTofeli neLabani neHaresoti nedili Zahabi sorry. So ke these were the cities la bebehleli khona uMose ekhuluma lamazwi. So amazwi okugcina kaMose kahle hle la sifunda ngawo ewayala uIsrael. 34 verse 1. uMose waya ukukhuluma lawa mazwi kubo bonke abakwa-Israyeli. Yeah. So ke we can confirm ukuthi uMose wakhuluma konke lokho ezindlebeni zabo. So le kahle hle ispeech ngokwelanguage noma isermon noma ipresentation yokugcina. So emva ukuthi uMose ke eqedile ukukhuluma wasebhala konke lokho. Unyaka ke ama dates kahle hle it's roughly 14 after 1450 BC, abanye bati 1440 BC. It's around there. So BC means before Christ. So it's 1451 years before Christ has arrived. That's how long this book was written. Okay, so it is the last book again of the 5 books of law. Why incwadi ke ibhaliwe? We're going to look at now the background ukuthi yindaba. So 40 years ago uNkulunkulu ke no Israel bangena kwisivumelwano esenzeka ke basenza entabeni yaseSinai. We know ukuthi uNkulunkulu mayivela efwini bathuthumela basaba bathi hayi this thing hayi siyasaba ngeke sikhona isicela wena Mose uhambe usikhuluma nobani noNkulunkulu. Mose wafuna ukuthi abe yini immediate umlamuli phakathi kwabo. Nangempela uNkulunkulu wambiza waya kuphi entabeni. We know ke fast forward ke kwenzeka inkinga baphula umthetho angiyazi ukuthi benza ithole balikhonza uNkulunkulu wambiza ngokwesibili ke ngoba uMose waphihliza imithetho yokuqala le 10 uNkulunkulu ayibhalile entabeni.
So he spent 40 days and 40 nights uMose entabeni. Mayise buyela kwesibili ke usebuyela nobani nobhuti wakhe uAaron. So mase bebuyile ngokuqala into ayengahambanga naye. So uAaron wadala inkinga ke la ezantsi. Ngokwesibili uNkulunkulu wathi ke nyuka naye. Banyuka naye. Mawufunda ke Exodus 24. So uNkulunkulu wabanikeza ke the first 10 laws which is what we call 10 commandments, were the first laws uNkulunkulu abanikeza bona, right? Which is recorded repeatedly ku-24 but ngokuqala Exodus 19. Emva kwalokho kwenzeka izinto ezibalekile emva kwalokho. uNkulunkulu uMose mayehla ke ehla nomthetho, abantu bavuma ukuthi sizogcina ini umthetho. Konke okushoyo Jehova siyakugcina, siyakukwenza. Into eyenzeka ke emva kwalokho ke uNkulunkulu wayala uMose kuba enze i-altar, ahlabe ini I think it was 7 bulls, wazihlaba, wathatha igazi lazo ke. Mayithatha igazi wafafaza abantu ngani ngaleli gazi, wasefafaza nalamatshe ani omthetho. Saqina ke ini isivumelwano. Baqala ke manje ukuba isizwe noma not really in totality, ngoba isizwe sesakhiwa into ezingaki abasinabo sifunda na iBible study. Isizwe sakhiwa into ezingaki ezu4. Indawo which abanayo manje inkosi yini abantu bese kuba nani nomthetho. So they received the law. Now bahlala ke inyanga ezintathu eSinai. Kulezi nyanga ezintathu kwabhalwa ke incwadi ezimbili ezaqedwa uExodus noLeviticus. So mawufunda kuLeviticus chapter 27 egcineni kuthiwa ke uMose waqeda ukubhala incwadi Leviticus okukusebenza kwani kokukhonza kaIsrael na yonke impilo akumele bayiphile. Lapho ke wakudetailwa how you worship uNkulunkulu. Sike sahlala nabazane sinabo la sihleli laphana Leviticus chapter 1 uya ku chapter 7. Ngithe kubo mbonga uJesu ngezinto ebezenziwa la. Different kinds of worship activities and sacrifices, grain offering, sin offering, trespass offering, all this, mawubheka all this offering kwenziwa specifically uyihlaba kanje. Yabo the worst kind of activity yokukhonza yile ekuthiwa sin offering. Kuzo zonke bowuletha etempilini umpriest asebenze. Kodwa le sono sakho sinika isikhathi uyifunde la ndaba Leviticus 5 sin offering. Kule yakho faneke uyoyihlahlela wena, uyihlabe wena, uhlangana neligazi lelesi silwane esimele ini isono sakho. Bese ke umpriest kangezeke athatha amaportion bese yokwenza ini umhlatshelo on your behalf. Isin offering uNkulunkulu wayekwenza ngamasibomu ukuthi kube uwena ohlahlelayo, kube uwena oyihlabayo. So ke angikho ke lapho ngenxa yesikhathi. So ke sebenaso umnawo umthetho. Now they are at the journey to go to ezweni lesithembiso. 3 months has elapsed. Sekufanele baye kuphi manje ezweni lesithembiso. Fanele bayongena ezweni lesithembiso. Kwakufanele kuthatheke izinsuku ezu11. Let's read la verse 2, Deuteronomy 1 verse 2. So kuDeuteronomy ke angithi is after 40 years. Chapter 1 usummarizer, chapter 2 usummarizer konke okwenzeke in 40 years. Ukuthi why are we here? uMose uyakusummarize ke konke ukuthi kuze sifike la kwenzakaleni. We were supposed to ngabe kudala singekile ezweni lesithembiso. Kodwa kukhona okwenzeka la endleleni. Yikho kusivumbile singangeni. Sacica sarounda lonke elihlanu. Kwakufanele uthathe izinsuku ezingaki ezu11. Verse 2. Deuteronomy 1 verse 2.
kwezinsuku eziyishumi usuka eHoreb ngendlela yasentabeni yaseSeir Syria. ukuya eKadesh Barnea. eKadesh Barnea ila izinto zazihaphena khona. eKadesh Barnea border yani yeKhanani. Yila izinto ke ezahaphena khona. Sebezofika ke ezweni lani lesithembiso. Baqala bathi hey masihambe siyohlola siyobona leyo ndawo. Akhishwa kama spice. Inkinga iqale lapho ke. Uthi uMose ke sekufanele bangene bala kwenzakalani lapha. Numeri chapter 14 verse 1 to 2. Bakuphi ngalesikhathi eKadeshi Barnea, which is the border or closer to indawo yani yaseKhanani. Kwakufanele bathathe insuku ezingaki ezu11 sukela besuka kuphi eHoreb ukuze bangene kuphi ezweni lesithembiso. Uma befika lapha kudaleka inkinga. Lena ke it was a last nail on the coffin kuNkulunkulu. Zikhona ezinye kodwa le yiye emthunule kakhulu. Nizobuka ukuthi into ezenzeka la ezamcasula uNkulunkulu kakhulu. Numeri 14 verse 1 to 12 umzana oyiphethe asifundele yona. Inhlangano yonke yayisiphakamisa izwi layo yakhala abantu bakhala izinyembezi ngalokho suku. 2:12. Abantu bonke abantwana bakwa-Israyeli bakhonona ngoMose nango-Aroni. Yonke inhlangano yathi kubo, sengathi ngasafa ezweni laseGibhithe noma sengathi ngasafa kuleli hlanga. uJehova usiletheleni kuleli izwe siwe nenkemba na omkethu nabancane bethu bayakuba impango benengcono bekungengcono yini kithi ukubuyela eGibhithe na. Bathi omunye basibeke iduna ke ngaqala sibuyele eGibhithe. Khona oMose noAroni bawa ngobuso babo phambi kwebandla lonke lenhlangano yabantwana bakwa-Israyeli. uJoshua indodana kaNuni noCaleb indodana kaJefune ababe phakathi kwabahlola izwe bakephula izimbuzi zabo. Bakhuluma kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli bathi izwe esalidabula ukulihlola liyizwe elihle kakhulu. Uma uJehova esithanda uyakusingenisa kulelo zwe asinike lona izwe elivame ubisi nezinyosi. Kodwa ningahlubuki uJehova futhi ningesabi abantu balelo zwe ngokuba bayisinkwa kithi. Umthunzi wabo usukile phezu kwabo kodwa uJehova unathi ningabesabi. Kepha inhlangano yonke yathi mabakhandwe ngamatshe. Inkazimulo kaJehova yabonakala etendeni lokuhlangana kubo bonke abantwana bakwa-Israyeli. uJehova wayesekhuluma uMose wathi koze kube nini laba bantu bengidelela na? Koze kube nini bengakholwa yimi ngezibonakaliso
zonke engizenzile phakathi kwabo na. Indaba ebuhlungu ngiyabonga mzalwane. Umlando lo oveza ukuthi uma lama spies sebuyile iningi labo lathi hey lapha kuyafika kunemdodoshiya amadoda giants angeke sikwazi ukunqoba la. Sebekhohliwe izinto uNkulunkulu abenzele zona for the last 3 months. Besukele kuphi kuFaro. Sebekhohliwe ngalokho. Ubadlulise izintweni ezinzima uNkulunkulu. Wadweba ulwandle uNkulunkulu bahamba endaweni enjani eyomileyo. Belibuka ulwandle lule phezulu. Badlula. After 3 months sebekhohliwe. Bathi no, uNkulunkulu hayi usisendaweni enjani errong. Kuthiwa lo moya bawugcwalisa kuIsrael wonke. Inhlangano yonke izwe ireport. Only 2 yabazalwane abathembeka uCaleb nobani noJoshua. Kulo mhlangano zintathu izinto ezimba abazenza. Okokuqala bakhonona bangakhona. Okwesibili bathi sizobeka eyethu induna. Kunjalo umuntu mayesehlubuka. Sizobeka bekungcono ukugqila. For that 400 years ibingcono kulento abafuna ukusenza yona oMose noAaron naloNkulunkulu wabo. 3 months bazalwane sebekhohliwe. From number 2. Ukudelela ubuholo obubekiwe. Umuntu mayesehlubuka unjalo. Number 3. Into enza uNkulunkulu uthi asondele ngenkazimulo yakhe. Bafuna ukukhanda lezi zinto ezimbili ngani ngalamanje. So bese ready ukubulala. Ukubulala umuntu entweni enjani enhle ne-right. Yonke into yamcunula. Uthi uNkulunkulu ngenxa yesikhathi masiqhubeka Mose ngizobachitha bonke bafele la. Ngizothatha wena Mose ngwenze ube isikhulu kunabo ngoba wena ongilalelayo. Wathi uMose no Nkosi. Shwele Nkosi. Azothina ama-Egyptians. Zizothina izitha zakho. Ezikwaziyo wena Jehova umazizwe ukuthi ubakhiphile lapha eGibhithe ngesandla ngamandla akho. Wabawelisa ulwandle lubomvu, wamqeda uFaro. Obekuyisize besinamandla ngaleso sikhathi. Mawuqeda wena Jehova wasobabulela endleleni. Bazothina. Wawushintsha umqondo wakho uNkulunkulu. Wathi okay usho kanjani? Alright ke bona ke labo baba bazosala la. Abalwe nami. Abaphikisane nami. Abangazale bazange bakhona. Ngizobaqeda bonke ke la ehlane. Ngizoluzungeza lonke lelizwe for iminyaka u40. So ke uma iphinda ke le ndaba uMose after 40 years ngizofunda la verse 27. 1 verse 27. Nokho anithandanga ukukhuphuka lapha nahlubuka esiyalezweni sika Jehova uNkulunkulu wenu. Wathi uNkulunkulu ngenani nidle nathi nina no. Nakho nona ematendeni eni nathi ngokuba uJehova wasizonda wasikhipha ezweni laseGibhithe ukuba asinikele esandleni sama-Amori sichithwe. Siyakukhuphukelani na abafoni benzile inhliziyo zethu ziphele amandla ngokusho ukuthi abantu bakhulu bade kunathi imizi mikhulu ibiyelo ukuze kube sezulwini futhi sibonile amadodana ama-Anaki akhona ama-Anaki ama-giants. So ke lesi simo ke yisesenza uNkulunkulu acunuke. Yisesenza ukuthi kudileye ukungena ezweni lesithembiso. Kudileye ngeminyaka ewu40 obekufanele ngabe bangene izinsuku ezu11 ngenxa ukuthi abazange bamkhole uJehova. Uthi uNkulunkulu ke ngizokunichitha lonke kuphi la ehlane. Kwenzeka kanjalo ngesikhathi kuMose ke ekhuluma la kuDeuteronomy sekuzaleke lezi ngane endleleni kuleminyaka. Usethi uNkulunkulu ke
yazisa ke labantwana ngalokho okwenzeka uyaphindwa kumthetho ukuthi yilokho kwakhulunywa eSinayi yilokho kwaxoxwa kodwa obaba benu ke basaphula leso sithembiso babethe bazogcina umthetho wami mhla bewamukela umthetho uvela ngobani uvela ngoMose. So kwakunecessary ke ukuba uMose awuphinde umthetho because he has a new group which is abantwana abakhulele kuphi la endleleni. Kwakufanele ukuthi umthetho lo awucacise kabanzi. For an example ubudlelwane nezinye izizwe. Mawufunda umthetho noma 7 kucizela kabanzi lapho. Lento ayitholi kakhulu ku-Exodus nakuNumeri kodwa ichazwa kakhulu indaba yokushada. Igcizelela kakhulu. Deuteronomy igcizelela kakhulu indaba yemishado ukuthi kuphathana kanjani. Ngokuqala ngqa Deuteronomy 24 verse 1 to 5 udila nani ne-divorce. uJesu azoyilungisa ngapha kuMathewu 19. So ke ziningi izinto ke la ukuthi noma ezazicaciswa kabanzi. For an example enye yawo ukusebenza kwamakhosi nokuba kokhona kwamakhosi nemithetho emayelana nani namakhosi. Mawufuna Deuteronomy 17 ixoxa lezo zinto ukuthi mase ningena ngani uma kuvuka kini ukuthi nifuna ukuba nenkosi nizokwenza kanje. Ngesikhathi sika Sawula into eyenza ayikuthi uNkulunkulu angalindele kube khona inkosi. Amagama uIsrael awakhuluma kuSamuel. Ngoba mabethi sifuna ukuba nenkosi hayi ngenhloso enhle bathi ukuze sifane yinto emcasula kuNkulunkulu leyo. Hayi ukuthi uNkulunkulu wayengazi ukuthi bazoba nenkosi. So already uNkulunkulu wayesekubhalile ngoMose ukuthi manifika la na imithetho eminyama uyabeka ukuthi inkosi akufanelanga ibe namakhosikazi amaningi by the way. So ke kwakubalekile ukuthi uMose agcizelele umthetho as they go to enter the home, permanent home. Iminyaka leyo 40 ukukhonza kwabo bekwenziwa kuphi etendeni tabernacle. So uNkulunkulu ke wakhuluma ngoMose ukuthi siyeza isikhathi la uNkulunkulu azofuna indlu yakhe azobeka igama lakhe. uNkulunkulu azoyisho futhi ngomlomo wakhe leyo ndawo. Siyazi uma sekwakhiwa iThempeli amakhosi okuqala uma iqeda uSolomon iThempeli ukhotha incwadi kaDuteronomy ukuthi yikho uNkulunkulu ayikhulumile ngoMose ukuthi uyobeka igama lakhe kuleli. So uMose was preparing uIsrael for a permanent residence. For an example imithetho yokuphilisana nezinye izizwe igcizelela kakhulu la encwadini kaDuteronomy. Awukutholi ngalo kuExodus, awukutholi ngalo kuNumeri. So ke incwadi ke le kaDuteronomy izobhekisisa kabanzi ukuthi laba bantu balungiselwa manje ukuhlala endaweni yepermanent. Kuzothinta indaba yokusebenza. For the last 40 years bebedla ini imani siyaphela manje. In fact ngesikhathi uMose ekhuluma imani ayisiphelile. You will read in chapter 2 kwase kufanele basebenze ngezandla zabo. So isikhathi semana sasisiphelile. So kwakufanele manje bakhunjuzwe ukuthi fanele baphile kanjani ezweni lani lesithembiso. Okwesithathu kwakufanele baboniswe ukubaleka kokugcina isivumelwano, the covenant. Yilokhu uMose ayihleli ukukhumbulana isivumelwano sasenza noNkulunkulu. Chapter 5 for an example. uNkulunkulu akasenzanga noyise bethu Abraham Isaac akasenzanga kodwa wasenza nathi sisehorela. So ke kuthintwani la ukubaleka kwesivumelwano sisigcineni. Okugcina ukukhuthaza uIsrayeli ahlale kumthandeni uNkulunkulu. Kwincwadi kaDuteronomy ukuthanda uNkulunkulu kwenza intando yakhe. It's just equals that. If uthanda uNkulunkulu yenza intando kaNkulunkulu. That's how you love uNkulunkulu. It's not like umntana Ntokozo sibanibani.
Mangithi uNtokozo uyangithanda noma uyangithanda umntwana wami unokungisurprise athi nayi chocolate uphuma enhlizweni nokuthanda kwakhe angithi. KwaNkulunkulu uNkulunkulu oshoyo othi uma ufuna ukungithokozisa mina wenza 1 2 3. uNkulunkulu oshoyo. uNkulunkulu is not daddy. Akusubaba wasemhlabeni. Uhlukile nobaba wasemhlabeni. So loving God simply means obeying God and being loyal to Him. What was the occasion of writing? It was just before bengena ezweni lesithembiso. It was important ukuthi uMose aphinde le ndaba. So ke kwakufanele bangene ezweni lesithembiso. So ke enye into uMose kufanele ayistresse kakhulu evela kakhulu kule ncwadi indaba yokukhonza kweyithombe. Ayikho incwadi ekhuluma kakhulu ukwedlula le ncwadi ngokukhonza kweyithombe. Uqala ku chapter 1 uya ku chapter kuze ufike egcineni ngakhonza abanye uNkulunkulu. What is the style of writing of this book? It is preaching, discourse, it is speech kahle this. So uMose washumayela kathathu izintathu ikhathi uMose ashumayela ngalo. Chapter 1 to verse 4 is the first time kwaba ne break. So when you read the book you see kunama breaks uMose ekhuluma ngawo. So it was 3 sessions uMose ekhuluma. Tone, what is the tone? Ubaba ekhuluma nengane. It will be understandable. uMose ngalesikhathi uneminyaka e120. So ekhuluma nengane. Ekhuluma ebancenga njengobaba. So you will see itone kaMose, lalani uNkulunkulu, thembekalani kuNkulunkulu, kuyonenza ukuba niphumelelane yakhona. Yes, uMose wayiqonda ukuthi akayi ezweni lesithembiso. So ukhuluma njengomuntu eyilangazelela ndawo ethi ke ziphatheni kahle ukuze niphile kahle kule ndawo le. Akalibekanga unyawo lakhe uMose. Ngikwazi lokho. All the reports wakholwa ayikhulunywa uCaleb nobani noJoshua. Wakholwa uMose. Akakubonanga. Akalibekanga unyawo lakhe eKhanani. So what is the appeal? What is the stress kule ncwadi? Obedience. You must obey. Yilento eapply nakithi bazalwane. We must obey. Akekho umuntu ozosindiswa uma ngamlaleli uJesu. Le ncwadi siyayazi uthi ngosuku lokugcina bayothi Nkosi azange siprofete ngegama lakho, azange sikhipha amadimoni ngegama lakho. Uthi uJesu sukani nina bezibani bokubi. Ikuphi inkingi? Ayenziwe intando kabani? Kodwa emlonyeni kuphuma igama likabani? Njengoba namhlanje kuthiwa kuphunywe ngePhasika. Bengayenzi intando kaNkulunkulu njengoba injani isho. Strict obedience is required. So again, remembrance uvela kakhulu la. Remember, the word remember, chapter 4 verse 9 to 10. Uma ebakhumbuza ukunikeza komthetho eSinayi isivumelano, chapter 4 verse 23. Uqila babo bengale eqileni uthi khumbulani iseGibhithe. Chapter 5 verse 15. Khumbulani ini ukusindisa kwenu, your great deliverance eyenzeka nini ngesikhathi iphuma ibalekela ufana nasindiswa. Chapter 7 verse 18. Khumbulani njoba nila niza endleleni, akusiyi mistake abanye beniza endleleni, nani nibaleka ubani ufara uNkulunkulu wanisindisa. Bheka chapter 8 and 2 to 6. Amandla kaNkulunkulu, ukukhola kaNkulunkulu nokunakela kaNkulunkulu. Ziningi uNkulunkulu abanakekela ngani. Uzathi lapho ku chapter 8, khumbulani kule minyaka u40 nihamba nidumasa. Even your sandals awazange aguge, le impahla zena zange iguge. Nicabanga ukuthi lokho kwenzeka by mistake? No, God was taking care of you. Uthi awubaba beni babengayazi mana yayivela kubani? kuNkulunkulu from heaven.
amanzi la nomileyo uNkulunkulu wayinikeza wona. So God in these 40 years, even though bekunzima, but God at the same time was taking care of you. Bekanakekela. Akukho noyedwa ongaveza la uthi ugugelwe yini icathulo. That's the power uNkulunkulu ababonisa ngayo. Babonisa futhi lapha khumbulani izono obaba bena bazenza, sins of the past. Chapter 9 verse 7. Webakhumbuza futhi ngokwahlulela kaNkulunkulu. Khumbula ukuthi uNkulunkulu ungumahluleli. Chapter 24 verse 9. Khumbulani insuku uNkulunkulu asebenza ngalo kokhokho benu. 32 verse 7. So igama leli ukukhumbula is the word that appears the most la kule ncwadi yaDeuteronomy. Ingakho ke sikhethile kule nkonzo. Alright, just a few outlines kule ncwadi. Number 1, chapter 1 verse 1 to 4, chapter 1 to 4 ukuphindwa ukukhulunywa kwendaba yokuthi kwenzakalani kunyaka leyo 40. So uMose summarizer in these 4 chapters ukuthi kwenzakalani kunyaka u40. Chapter 5 to 11 kuphindwa imithetho elishumi, specifically ke ku chapter 6 and 7 ugcina kakhulu u10 commandments. Each law kuyaxoxwa ngayo ukuthi uNkulunkulu ebethini, right? And then neminye imithetho. And then chapter 12 to 26 uveza la indlela yokuyiphatha. So sebezoba isizwe manje, they're going to become a nation. So they need a code of living, how to treat abanye abantu next to you, how to treat other nations, how to treat abantu abagulayo, and so forth. Ziyathintwa ke la u12 to 26. Verse 27 to 30 kuvezwa ini ibusiso zani zokulalela, to obey, nani liqalekiso zongalaleli, ukufa nokuphila kuyapresenta kubantu. Uthi uMose ngamanye amazwi, khethani. Manifuna ukuphila, layelani uNkulunkulu. Manifuna ukulahlwa, ngamtholi. So mangena ke ezweni lesithembiso, yazini ukuthi kuminto ezimbili phambi kwenu, kumi ukuphila, kumi ukufa. Khethani. What are the lessons we can learn as Christians in Petala? Number 1, without God, there's no reliable guide. Ngaphandle kukaNkulunkulu awukho umhlahlandlela ongathenjwa. Ilokhu incwadi yaDeuteronomy make sure. Ningacabangi ngoba niyezwe lelinothileyo. Kuzothi uma seninotha, kuzothi seninamathafo, seninemfuyo, seninemizi, ningakhohlwa, ningathi lilapha nihlelapha ukuthi konke lokhu kungamandla kabani? Nihleli lapha. Ngoba uJehova onisusile wanibeka lapha. So ke therefore ngaphandle kaNkulunkulu awukho umkhomandlela othembekileyo. Amakhosi anizungezile awathembekile. Ukuhlakanipha kwenu is not reliable. Your own wisdom, your own power, your own knowledge is not reliable. Same thing to us. Without God, there's no reliable guide. Namhlanje sinabantu abaningi abathembele kini kumfundo yabo. Abantu abathembele kini kuyizinto abanazo. Abangani abanazo. They are taking those things as their guide. Uthu uPetro uma uJesu babuza emva ukukhuluma iqiniso, abantu sebemphendukelele uJesu, sebemshila uJesu, inkumba lezi bezimlandela emva ukuthi uJesu sekhuluma into abangayithandi, kuthiwa abantu bemuka ku chapter 6 uverse 66 uJohn. uJesu uyabuza ke lapha ku verse chapter 67, nani nithanda ukumuka na? Besixoxa nomnyumzalwane singamkhohlwa ubani ukuthi kwaJesu, uJesu kahlehle akakuncenile ukuba kwethu kwala. Akadipendi ukuba uNkulunkulu ngenxa yethu.
angaba usewuNkulunkulu noma sikhona noma sinjani singekho. So uma esiphambanweni uJesu waya yedwa. Lezo insuku ehlushwa from ngolesine kuze kube uyafa ngolesihlanu ngakusasa. uJesu wayedwa, washiya abafundi bakhe, washiya wonke abantu. Kusitshelani lokho? Umuntu is not your guide. Abantu akufanele uhambe ngani ngumuntu. Uhamba ngokabani? NgokaNkulunkulu. He is the only reliable guide. Umhlahlandlela onjani othembekile loyo. Uthi uMose noma nifika lapha yazini lokho. Uthi uPetro mayiphendula lo mbuzo, uSimon Petro waphendula wathi, Nkosi, siyakuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. So the 12 yadecide ngaleso sikhathi ukusala yahamba inkuba. Usitshelani lokho? Ukuphila nomhlahlandlela uthelakala kubani? kuNkulunkulu. Le ncwadi ke iveza ukubaleka kokuqhubeka sokuba sifundise, singakhathali ukufundisa abazali nabantwana bethu, ukukhuthaza abazali bethu nokuphinda izwi likaNkulunkulu. uJesu sasindiswa ngendlela eyodwa, noma wasindiswa ngo-1930, leyo ndlela yokusindiswa iseyodwa namhlanje. Kufanele ukholwe yini? uJesu. Uthobele ini? Ivangeli lakhe. Uphenduke bese uyabhabhadiswa. Bangathi leyo abantu old fashioned leyo is still the same way bafowethu. Still the same way. Isikhathi sami ke sesingiphelela. Uthi ke uPetro mayikhuluma nendaba 2 Peter 1:12. Ngakho ke ngiyakuba yilokhu nginikhumbuza njalo ngalezi zinto nakuba nizazi nime niqinile eqinisweni elikhona. So ke we have to remind abazalwane. 3 things ke sisifunda la, key lessons for the Christian. You must know God. Enokuvela kuncwadi kathi noma ukwazi uNkulunkulu kufana nokwenza njani? Nokwenza intando yakhe, commandments. Uma ethi umuntu uNkulunkulu uyamazi uNkulunkulu, yilo owenza intando yakhe. Ngicela umzana ngokusheshsha nje ngifundele u1 John chapter 2 verse 3 to 6. Uma umuntu ethi uyamazi uNkulunkulu, othi wazi uNkulunkulu, wazana noNkulunkulu, yilo owenza intando kabani? Yilo okwazi uNkulunkulu. So ke Israel was to know God and not to forget God. They must know him. How do you know him? You obey his commands. Nakuma Kristu kunganjani? We are to know God. Mazi uJehova. 1 John chapter 2 verse 3 to 6. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi uma sigcina imiyalo yakhe. Yeah. Lo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambi manje, iqiniso alikho kuye. Yeah. Kepha ogcina izwi lakhe uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe impela. Amen. Ngalokho siyazi ukuthi sikuye. Yeah. Lo othi uhlala kuye yena umelwe ukuhamba njengalokho ahamba yena. Amen. Othi uhlala kuJesu, uhamba njalo kuJesu ehambile. Othi uyamazi uJesu, uzothobela noma uzokwenza noma uzolalela lokhu uJesu ayenze njani? Akushoyo. So sebenza abantu, I know God, he will do wonders for me. Mawungayenza intando yakhe. Number 1, awumazi. Number 2, naye akakwazi, anazana. Number 2, love God. Message evela ku Mose, you must love God. Uthi la ku 6 verse 5, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might. Wothanda uJehova ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangonke amandla akho onke.
yikho ukuthanda uNkulunkulu konke okwakho onakho makukhombise ukuthi uNkulunkulu uyamu yebo. All your being, all who is Sabelo must show ukuthi ngiyamthanda ubani. Same applies. Uthi Jesu Matthew 22 verse 37-38, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. This is the first and the great commandment. Kunomzana ozohlala kule ncwadi angizokuhlala kulo. So you must love God. Ukuthanda uNkulunkulu nakhona kuyafana ukugcina ini imithetho yakhe. Deuteronomy 30 verse 16-20 ikhuluma into efanayo lapho uMose. Number last, into ebalulekile la, obey God. In all what you do, obey God. So, know God, love God, obey God. Message itholakala la encwadini kaDeuteronomy. Ukungamlaleli uNkulunkulu kufana nani nokuziqhenya. Rebellion equals being presumptuous. Noma ukuzikhukhumeza. Umuntu ozikhukhumezayo ongalaleli kufana nani nokuhlubuka. Uthi uNkulunkulu la uthi noma 1 verse 3 ngesikhathi nikhukhumele nahlubuka. So amaKristu kefanele alalele izwi likaNkulunkulu. So ukulalela sikufunda kuJesu. Hebrews 5 verse 8-9, noma indodana wafunda ukulalela ngalokho ahlupheka ngakho esephelisisiwe waba isisusa sokusindisa okuphakathi kubo bonke abamlalelayo. So uJesu uqala umzekelo kanjani wokulalela, to obey. Now ke usindisa bonke ke abasindiswa yibo bonke laba abanjani. You must obey God. This is the message. If you want to be ohamba noNkulunkulu, lalela ubani uNkulunkulu. Uma iphetha kuMose ngamazwi akhe sengihlala phansi lapha no ku32 okungamazwi akhe okugcina before azoshona, verse 46 verse 47. uMose wayemuhle, uMose wayemthanda uIsrael, akazange amqalekise uIsrael, nanoma uIsrael is the cause yokuba ngangena ezweni lesithembiso. Phela uIsrael owamenza wenza into engafanele, wathi ukuthela uMose. Abantu balokhu bayakhonona sifuna amazi bla uMose uthe uNkulunkulu ukhuluma etsheni. uMose ngokuthi ukuthele wali obani abaqalele inkingi? uIsrael. Yibona abamenze angangena ezweni lani, kodwa wayebathanda uMose. Chapter 32 isibusiso, is a blessing to uIsrael. Nanoma uNkulunkulu ebemtshela uChapter 31, by the way, uNkulunkulu wamdonsa la eceleni wathi, hey, njengoba usuzofa wena, yazi ukuthi laba bantu la bayakhona bangahlubuka. Uthi uMose waxegula ini impilo zakhe, wakhala ngendlela bemthanda ngayo ubani uIsrael, besithanda lesi sizwe. La uNkulunkulu ethi bebaqeda uMose behlale efika athi shwele Nkosi, bebathanda. Nawa amazwi akhe okugcina uthi, wathi kubo, bekani inhliziyo yenu kuwo onke amazwi engiwafakazela kini namuhla, eniyakuyala ngawo abantwana benu ukuba baqaphele ukuwenza amazwi onke alo mthetho, ngokuba akusiyo into eyize kini lokhu kunguphila kwenu. Nangale to niyakuzandisa izinsuku zenu ezweni eniwela eJordani ukuba ningene kulo ukulidla. Mazi umuntu omdala la, amazwi kaBaba la, ekhuluma nalezi ingane ethi njengoba ningene ezweni lesithembiso, agcineni wonke amazwi kaJehova. Lokho akusilo ize, lokho akusilo imistake, kodwa manenze kanjalo you extend your life laphana kuleya ndawo. So mthobeleni uJehova, amazwi asa-apply nakithi.
ukuze singene ezweni lethu lesithembiso okuyizulu. Akungeni abantu abangalaleli, kungena abantu abathobelayo, bathobela ubani? uNkulunkulu. Sinenkinga ebandleni ukuthi kuvela abazalwane abangafuni ukuthoba, belithe iBhayibheli nithobelane, nimthobele uNkulunkulu. Abathobi, bafuna ukuba amakhosi phezu kwabazalwane, bafuna ukubusa ukukholwa kwabazalwane nje uPaul ashilo kubazalwane baseThesalonika, wathi nasifisanga ukubusa ukukholwa kwenu. Wathi kokuqala baseThesalonika. So asisiwa amakhosi phekwani kwemiphefumulo yenu bazalwane. Akufanelanga uvele umuntu ozoyikhukhumeza phakathi kwethu. Sonke singabantu abanjani? Abathobayo nabathobelayo. Uthi uMose ke ngale funani uJehova ukuze nizokwazi ukuphila impilo enjani? Enhle ngale. If you want trouble, ningamlaleli uJehova. That is the message encwadi kaDuteronomy. Yilokhu uNkulunkulu ayikhuluma ngoMose. Lamazwi nakithi asakhuluma. Thobelani uJehova. Umthetho ushintshile yebo. Sikhuluma manje ngobani? uJesu. Washo noMose wathi uyeza uprofeti ofana njobani? Njengani. Bakhuluma ngoJesu. Silalela uJesu. NakwaJesu ke kuyathotshwa, kuyalalelwa ukuze unjani? Akekho umuntu ozoyezulwini by mistake. Uzoyezulwini ngoba ekhethile wenza lokhu uNkulunkulu akushilo. Asenzeni kanjalo. Inkosi yomusa inkosise. Amen. Amen.